Sifuna nje sihlabelele, kuhlabelele wonke umuntu osepaki namhlanje eMaritzburg. Sidumisa uNkulunkulu nje, umdumise ngenhliziyo yakho yonke. Uthi, Nkosi, nathi isisibethuleni ngenhliziyo. Sanibonani enkonzweni. Ya, simdumise nje uJesu, bathandekayo. Uyayifuna indumiso, uyayidimanda. Lithi iBhayibheli, yiso lesi sikhathi, asiseke sinye salaba abamdumisayo ukuthi bamdumise ngomoya nangeqiniso. So ke ngicela, bathandekayo, bamsondeleni enkosini namhlanje. Sithi nje inkazimulo igcwele amazulu, igcwele umhlaba. Amandla angawakho, angawa nobungcweleke, nobungcwele ungowakho, ungowakho. Inkazimulo yakho, inkazimulo yakho nomhlaba lona esiphila kuwona. Yebo, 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 yebo. Awkodwa cela sihlabelele sonke, bafowethu eMaritzburg. Sithi amandla, yebo, amawakho, awakho, nobugwele, nobugwele, yebo, bungobakho, bungoba. Awkodwa sondelani phela. Inkazimulo yakho, oh Jesus, igcwele amazulu nomhlaba, igcwele amazulu nomhlaba, igcwele amazulu nomhlaba. Haleluya! Oh Jesus Christ, kungobakho, haleluya, kungobakho. Baba, nansi inkazimulo esuke eMaritzburg, igcwele. Igcwele umhlaba wonke, igcwele umhlaba wonke, igcwele umhlaba wonke, igcwele umhlaba wonke. Sondelani phela. Inkazimulo yakho, inkazimulo yakho, inkazimulo yakho igcwele, igcwele. Awusacela sihlabelele sonke, bakithi. Hallelujah, hallelujah. Kokugcina, iyo lenkazimulo esiyidingayo, iyo lenkazimulo esiyilindele, sihlabele yona namhlanje. Yebo, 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 yebo. Webaba, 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 webaba. Sacela sihlabelele kokugcina. Webaba, siyakubonga, webaba, siyakubonga, webaba, siyakubonga. Thatha nantu udumo lusuka emhlabeni luza kuwena. Inkazimulo yakho yinini, yinini. Izandla phezulu sonke abantu. Izandla zonke zibheke phezulu. Uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi. Isuke ekujuleni lendumiso. Ithi inkazimulo yakho. Thatha nantu udumo, Nkosi, thatha nantu udumo, Thixo. Shamanamanamaniliminimidinikhunamase helele, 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 helele. Sacela isoprano, sifuna ezweni. Inkazimulo yakho iyona lena siyidingayo, sihlobene. Ngiyabonga. We baba, we baba, we baba, we baba, we. Can we declare for the last time? Can we declare? Iyona inkazimulo namhlanje. Udokotela uHlatshwayo, ngicela sonke izandla siyilulele phezulu umzuzu kemibili nje. Wonke umuntu ona bafowethu, siyayifuna le nkazimulo. David uthi mabheka kuye bakhanye. Athi ubuso babo abuzange bajabha, sibheke yena kaphatana mashaka. Sibheka yena, sininde inkazimulo yakhe, sininde ukufana naye, sininde ukusuleleka sibe njengaye. Amanikhaphotha phana mashaka. Vala Dube. Umzuzu bemnye. Cela siyilule izandla, sivala amehlo, siye ngezwini. Ubenye umzuzu. Shangeze usangene. Ayi. Khona into esho la enhlizweni yami. Ethi lethani umqhele wobu ukhosi nimuthwese wona, anithi uJesu inkosi yakho konke, uyinkosi, uyinkosi, uJesu yinkosi yakho konke, yakho, uyinkosi yakho konke. NaseMaritzburg uyinkosi yakho konke, Emini namhlanje uyinkosi yakho konke. Uyilona wena owavela ezulwini, wadabula amafu, wehla uzohlanganisa umuntu noNkulunkulu. UJohane wakubona, wathi ngambona iy'nwele zakhe athi zazimhlophe, athi zinjengoboya bemvu, athi ubuso bakhe akukhanya njengehlathi yelanga ivutha amandla nayo, athi amehlo wakhe ayishabuza amalanga ngomlilo, athi ingubo yakhe yayiboshwe ngebhande elibhalwe ongcwele, labhalwe othembekile, athi ey'nyaweni zakhe zanjengethusi eliphuma emlilweni, athi emlonyeni wakhe kwabe sekuphuma izwi athi lalibukhali okuzula iy'nkemba ezisike nhlangothi zombili, athi umsindo walo wawunjengokushayana kwamanzi. Sesifikile ngoba waseMaritzburg. Cela uyivale Dube, ithule. Thina sonke pake silule izandla, silulele ezulwini. Ezulwini kuke kwacingwa ukuthi yini engehlela emhlabeni sibe isiza umuntu, kwatholakala ukuthi ayikho. Kwase kuthiwa ake sibele ake uthi uPaul mayikhuluma uthi uJesu uNkulunkulu wamphakamisa. Mayaqeda ukumphakamisa wabe semnikeza ukuphila kwabangcwele, wamnikeza igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Namhlanje ngifuna wonke umuntu olapha epaki ke sibize leli gama. Siza kulibiza, ngiyazi lento siyenza njalo njalo, kodwa njalo uma siyenza khona okwenzakala emkhathini. Manje ngifuna sibebezele ligama, bafowethu, lizomenyezwa umama namhlanje, limenyezwe intombazane, limenyezwe insizwa, limenyezwe ubaba, kumemeze wonke umuntu athi ngegama likaJesu. Emva kwalokho sonke sawuphenduka imbongi, asizukucela, asizukukhala ngalutho, sizomtshela ukuthi uyababazeka, simtshela ukuthi muhle, simtshela ukuthi uyena loyo elithi iBhayibheli bathandekayo ezulwini kuney'ngelosi, kunezidalwa ezinamehlo ngemuva nangaphambili, kuthiwa phambi kwakhe zithula imiqhele, ziyilahle phansi, base zithi ungcwele. Masifika ku number 6 nizongena nonke, anginaze nizodlalana, kodwa ngisemthandazweni ukuthi noma yini enizoyidlala uNkulunkulu akagqobhozele lizwe, anyathele lomhlaba. Bathandekayo, it is high time now. Asikwazi ukuhlangana kanje every time goduke sisafana. Manje namhlanje ngiyamncenga uNkulunkulu wasezulwini akehle, bafowethu, azoshintsha isimo somuntu namhlanje. Uthi uMadise mayehla khona ophakanyiswayo, maye njengoba elapha nje khona kufanele aphakame. Ngiyaqala ngiyabala, uma ngithi one, sonke sothi ngegama likaJesu. Noma ungasho ngesilungu, noma ungasho ngesiXhosa, noma ungasho kanjani, uma uthe ngegama likaJesu, masifika kunumber 7 sonke sizoshaya izandla. Le paki ngifuna kuhliphike wonke umuntu ola agcwale kule paki. Bafowethu, yabona, ngifuna kuhliphike wonke umuntu ola ubiza igama likaJesu. One. Oh, come on, church, you can shout better than that. One, two, three. Awulibize ngathi uyalwa ke manje, awulibize ngathi uyalwa. Dube, vele usondele bhuti, sekulate. One, two, shataka, three, shabu, four, shabelaka, five, six, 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 seven. So izandla and call the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shamanakatapa. Urabashakata. Elelelelesaka. Arise, O Jehovah. Arise, O Jehovah. Arise. Arise. Wena uyinkosi ebuyayo masinya, ungomdala kunezinsuku. Wabhala uDavide wathi, mbonga uJehova umphefumulo wami, wathi nakho phakathi kwami nakubonga igama lakhe. Wathi mbonga uJehova umphefumulo wami, wathi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Wathi makabongwe uJehova uNkulunkulu wethu ofundisa izandla zethu ukuhlasela, neminwe yethu ukulwa. Ubani onjengawe? Kaloku wena wavela ku-Isaya, wathi ngomhla wokufa kwenkosi uZiya, wathi ngayibona inkosi, athi ngabona umsila wengubo wagcwalisa ithempeli, athi ngabona amakherubhi namaserafi, athi ayenamaphiko ayisithupha, amabili emboza inyawo, amabili amboza ubuso, emabili elinye elinye lamemeza lathi, ungcwele, ungcwele, uyesabeka, ungcwele, uyamangalisa wena Nkulunkulu. Wanithandiswe, wanikela ngendodana yakho izeliyodwa. UJohane uthi weza kokwakho, abangabakwamkelanga, athi kodwa labo-ke abakwamkela wabapha amandla okuba babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Who is like you? Wena wavela esihlahleni sivutha, wasondela uMose, wathi ngiyawufika eGibhithe phambi kukaFaro, yethi ubani engithumile? Wathi ndinguye endinguye. Ubabisabele inqaba yabantu bonke, isihlangu, ibhalsamu yakwaGiliyadi yilona. Uthi u-Isaya, ubani oyawufaniswa nawe afane? Ubani oyawulinganiswa nawe alingane? Wena kusuka emkhawuleni yonke yomhlaba ukhona, emaphakadeni ke phakadeni ukhona, awuguquki. Into esimangazi ngawe, usuke enkazimulweni uhlale enkazimulweni, inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba, inkazimulo yakho igcwele onjengawe. Oh God, male uJesu, oh gama, wo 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 wo, ilodwa igama abathandekayo, ilodwa igama bazalwane. Sondela Dube, bafowethu, sondelani madoda. Oh gama, oh gama, oh gama linguJesu, oh gama linguJesu, singahlabelela sonke, haleluya. Ngiyacela kuhlabelele wonke umuntu, haleluya. Oh gama, oh gama, inikiwe ebantwini phansi komthunzi. wethu Jesu.